izwa mangilele ebusuku uthi uNkulunkulu kimi no awuthengele ihlwele zakho imoto ngiyothenga i-new car new engakazi gibele umuntu but le moto le ngifuna abantu you work hard for something izoba ne date ukuthi maybe ngizoyikhipha end of October umuntu uzovota iSMS izoba u3 rand ngifuna umuntu ozothi ngayithenga ngama SMS ngavota nje noma ngavota ka 50 ngayitholela imoto yonke lento uma sezoyithatha kuzokhishwa ama results kuzovota uvotela imoto ngisho kuthiwa una license as long as no driver sokuzomenyezela ukuthi unumber 1 wethu na imoto number 2 wethu siyomnika noma 50,000 noma 30,000 unumber 3 wethu simnika 20,000 i3 abantu abawu3 abazovota azoyimukela lapha ke ayikhale kawash yes yeah kahle sisangakwenza lokho sithi thina ngoba kasenze ikhawash esezingene eliphezulu kakhulu le khawash ngicabanga ukuthi izovula ngomhla ka 1 November 1 November iyavula ikhawash iayikhale khawash ezobe lapha emahlabathini yila isobe sesithi khona sizovula ikhawash sizonikezana ngemoto le entsha umuntu ovote kakhulu ukudlula bonke abantu uzoyilandela imoto yakhe nje entsha so nje umuntu akaqale nje manje abebekelela imali nje impela uvote ungadlali tshela abangani bakho ukuthi bavota sivoteni who knows entsha sharp uma mhlangene lengamathikiti entsha sha maku BM uthi BM ngizohamba nawe ngiyoyithenga ngifike ngiyithenga ngiyibeke it's either maku BM umuntu uyoyitholela uBM wakhe hayi idemo ngoba phela nazo lezi imoto noyigada kunemoto okuthiwa idemo abantu abafike ba test drive ngayo sifuna thina sports car a new one makuyi RS3 makuyi it's entsha ezobekwa lapha uyobuqala ngayo wena sikunikezela ikhiye uzofika uyinikwe ukhehlelezi ehamba naye upresident sikunika ikhiye uzovota as many as you can but we'll tell you ukuthi seziyakhala ke manje sekuyasuka lokho nakho number it is 0